siyayijabulela lento eyenzakalayo. Sasesiba amadoda sobabili ke manje. Ngimbesa isithanda sami sose. Simbongeleke ngokuthatha unkosikazi ayovisa umuzi kababa wakhe uGugu. Awake my soul and renew my heart. Awake my soul and give me the purpose. And awake my soul to be a useful vessel. I wake my soul to be the service to the Lord. Edlula ngasekhaya ehamba nabangani bakhe kwavele kwajama ingqondo ngaphathwa nayikhanda kwangathi ngiyasangana webantu ake nishoni nake nayibona into enjena ngamthanda umuntu ngiqala ukumbona ngamthanda umuntu ngifisa umlobola ngamthanda umuntu ngiqala ukumbona ngamthanda umuntu ngifisa umlobola. Webantu abadala ake ngixoxe yake yakhona into enjena mandulo lo sisi angimazi ngishika kodwa enhlizweni usegcwele webantu ngitsheleni yake yakhona into enjena ngamthanda umuntu qala ukumbona ngamthanda umuntu ulove isumalobola ngamthanda umuntu qala ukumbona ngamthanda umuntu Sanibona, igama actually akekho ngangaso introduction I think ngadlala. Igama lami nguSisanda and I just also Antwam and so you decided inhlanhla kulolu hambo lakho olusha and lolu hambo lolu it's a forever thing. It's not something that you can just turn usubona ukuthi okay akusahambi ngendlela ofisa ngayo or whatever. You stick it out and you work it out. You've said it and I wish their marriage blessings, loads of love, happiness, pure joy, and may they always be willing to compromise and sacrifice for each other. And ngifisa ngathi
well, uNkulunkulu ngabablessa ngemali, loads of it, like loads of it. After this, like I wish they could have a baby and the finances get right so that, like, you know, angithengele my Bentley one day. Yeah, so yeah, ngiyakuthanda auntie, and I wish you all the best on this new endeavor. Sifiso lo wakamkhwanazi. Size la isitenga nje siphuma le Newcastle. Sizobungaza umcimbi omuhle kacolleague wethu, kodwa mina supervisor wami. Siyathemba ukuthi umcimbi wakhe uzohamba kahle, nathi ke solandela einyaweni zakhe ucolleague wethu lo. Simbongeleke ngokuthatha unkosikazi ayovusa umuzi kababa wakhe uGumbi. Siyabonga. Hi, ngoJanet Anderson, ngisuka le Newcastle eWaterfall. Sihlangane ngomcimbi omuhle namhlanje lana kaMasango, umembeso kaSoso noGumbi. Umbheki Gumbi sebenza naye eWaterfall, is my colleague, and uSoso has became my sister friend through Kukusbia. So we're a big happy family. Sihlangene nje ukuzoba celebrate umcimbi wabo namhlanje all the way from Newcastle. Obusibona sisematasa but sibafisela konke okuhle ngomcimbi wabo. uNkulunkulu abe nabo. We wishing them all only the best. Mina ngukhosi ngakaGumbi, sizela ekhaya kwaMasango kuphelezela umnewethu ezolobola uSoso. Siyathemba ukuthi kuzohamba kahle konke, kube impumelelo. Siyabonga. Yebo.
Simufuna enkonzweni siyavuma sithi siyavuma lomakaya kanye nokubatayo ke siyavuma sithi Angisibowa kaNgcobo uLwandile ukhazini wami ngithanda ukumbongela nje ngakho konke akwenzile namhlanje kuhle nje konke uyiphatha kahle kwakhe siyabonga nokubekezela kwakhe ayiphathe kahle nasemzini. Inkosi yethu Kristu kuzube phakade. Amen. Sawubona amazwi esiwathola ngokhabazela uyena ozivulelayo ngoba yonke into iqala ngomdali ibuye igcine ngomdali. Sizonikela ke umcimbi uqhubeke negenge ekuyiyona esivakashele okuyibona abantu esinihlangene ngabo. Kodwa khona amazwi engithanda ukuthi ke sidlule kuwo amazwi la ombhali othi, you know what, awake my soul and give me wisdom. Abuya zothi, awake my soul and renew my heart. Awake my soul and give me the purpose. And awake my soul to be a useful vessel. I wake my soul to be the service to God.
Mina nguNomcebo ngwakaGumbi, ukhazini wami uKhosi lo wakaGumbi naye uSoso uSkwiza wethu. Size emcimbini omkhulu kamzala wethu namhlanje. Siyathemba ukuthi konke nje kuzoba impumelelo kuhambe kahle. Siyabonga. Olandelayo umama Makhuzwayo. Bazolinda abanye abawu-2 omunye ebezala ngaphambili. Sizocela umama uMakhuzwayo. Emva kwamama uMakhuzwayo kuzoza umama uMncane uMangcobo. After umama uMncane uMangcobo sekuzoba uSisiqhams. uMangcobo lapha. Ungagodoli. Siphethe nesitolo lapho sewiphi.
Sanibonani, ngu-Obra Wadlamini. Sila eStenga namhlanje ukuzobungaza umfowethu ozombesa ongumbeki inhlakanipho wakagumbi. Sizombungaza nje umfowethu, sizombongisa usiqala indlela enhle. Nje emva kwesiqhamu sizocela ubhutulwazi no size emcimbini kamfowethu lesisuka le Newcastle. Umcimbi umbheki sizomsingatha intwana yethu. Sithi umcimbi wonke uhambe kahle. Sicela ukuthi yonke into ihambe kahle. Siyayijabulela lento eyenzakalayo. Siyabonga. Oh, nangikanyisi. Bese ngithatha lento engiphethe la. Ayimo Solomuzi usibusiso wakamthembu. Sila eShakaville sikhaphe umfowethu umbheki igumba fire. Hayi sizombungaza umfowethu usukelele ko Newcastle koMpumalanga koJozi sizombungaza yena uzombesa. Simfisela inhlanhla ke umfowethu ukuthi aqhubeke njalo aze afike osukwini lakhe lokugcina lapho asezoshada khona noMama Seko. Mina ke uGimba Fire ngipromote naye. Shothi usewu accuse wami.
accuse ngihlale nginaye njalo mabengamboni bambuza kimi but ke na hayi umfowethu simfisela inhlanhla all the best. Hayi uTuthuko Msweni lona eUtrecht uGumbi ngisebenza naye ejele eWaterfall awusazana kakhulu nalomfana lona athi sigijima naye njengamanje sisemembesweni eShakaville njengoba sibona nje sibusa nje siseShakaville emembesweni wakhe ngiyamfisela kumfana njengoba seqalile nje engabe sabuyele emuva aqhubeke njalo size sifike elangeni lokugcina njengamanje kuse step 1 lo saku step 2 ke manje so uqhubeke njalo ke ndoda amadoda uthatha umama usijoyine njengabantu abadala siyabonga sure. Umndeni omkhulu-ke kwaGumbi uyabona nje sibakhulu Nkosi yami. Hey singabasemvokweni khona sizohlonipha ngakho-ke lokhu esigaxa khona. Siyazi ukuthi wiki ibe yisigqoka kithi. Ayifaka ama-wiki sithi sifake iy'gqoko. Ake mabhodi sicela ul-add iduku Nkosi yami. Siyathanda nje ukubona umuhle kakhulu uma ufake. Sanibonani. Hayi kuyasuka-ke manje ukushisa. Siphethe la le ndisho soyibeka lapha phambi kamakoti wethu. Sizocela umkhwenyana nensizwa zonke ahamba nazo bezophawula umakoti la. Insizwa nje umkhwenyana nensizwa zonke ahamba nazo emva kwazo bekuba yibo bonke abahamba nomkhwenyana nabakhona-ke banje endaweni Yeah.
Ayize bo besidlala sebengezosisi no mama. Sinenye inkonzo emfishane nje ezayo ukuze le nkonzo yenzeke sizocela umakoti omuhle athi ukusukuma nje ame ngeinyawo. Unomlayeza ukuphathele umkhwenyana sizomdedela nje asukume enzeke Nkosi yami indima yakhe. Correct. All that man wills is called good, and all that understands called truth. For this, from this, it is evident that the lawful conjunction is affected when the husband is in truth and the wife is in the corresponding good. For in this way, the heavenly marriage, which is that of good and truth, is represented in the pair. From this, it is that conjunction love. Iqiniso nokulunga phakathi kwabo. Ngamanye amazwi, indoda ineqiniso elenza umkayo, bese umkayo wendoda besenza ukulunga endodeni. Ngamanye amazwi, inkosi yenza ukuthi indoda bese yenza iqiniso wesifazane enza ukulunga noma athobele indoda yakhe. Asimzwa umakoti ukuthi uyavuma useshilo umkhwenya ukuthi ngizonenza iqiniso lokushada sizwa umakoti uthini yena. Baba Jesu Kristu, wena umsuka wothando olujulileyo, kusekho kuhlangana kukamakoti nomkhwenyana thizela amacala ethu sobesithela nomacala kithi ungasingenisa ekulingweni
kodwa sikhuluma okubi ngoba umbuso wakho namandla nobukhosi ubephakade. Amen. Mina nguThuli wakwaManzini ekhaya kuseNelspruit kodwa ngisebenza eGoli ngisebenza noLwandile ngize la ekhaya ngoba ngizosupporta yena ngisebenza naye kwaBrand South Africa icolleague yethu nami ngizile njengamanye ama-colleagues sizojabula naye kulomsebenzi omuhla wenzile simfisela ukuthi inkosi ibe nabo ibathathe lapho ibathathe khona iziyobafikisa lapho inkosi ifuna bafike khona bakhule babe badala babe ndawonye bayazi inkosi futhi bakwazi kakhulu ukuthi ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uJehova nanokuthi ifoundation yalento abayiqalile akuba ukuthi bayamaza uNkulunkulu uzobayisa la uNkulunkulu baplanela ukuthi bafike khona. Siyabonga. Ubani othi kusemnandi ukuba Ubani othi kusemnandi ukuba Sekunqandeke ngoba kusazoba mnandi. Yebo. Hayi. Sazodlulela lokho enikubonayo nje ilokho kuthiwa ama-status angithi. Bese siwatholile imali sazoba mnandi. Nomuntu la akenze sure ukuthi uhleli nomuntu okahle oqondene naye. Volume, set. Ibisibakhona inkinga ukuthi usugoduka ke asazi ukuthi uzogoduka kanjani ngoba usutshela umuntu ukuthi uyishaka umshakele. Okay, khona isigaba ke sidlulela kusona ke Manzini ozoyirida ke le. Usomkhaya ukuthi umsebenzi sawuqalayo udala sawuphetha kahle namhlanje ukuthi ngalokho ke sicela ukunihlabisa singabakamasaba. Kitchen laphana kuyiphakele nomwenze noma yini. Indabudla kamkhwenyana le siyabonga kakhulu kwethu umsebenzi uqaliwe kahle wazowaphetha kahle namhlanje sibonile ukuthi yonke into ibiqhubeka kahle ngoba kunothando into kuyenza siyabonga. Angamaningi siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu umakoti
Oh, Sabelo Dlamini lo enkandla kwesikamsholozi. La sikwamasango eStenga sizokwembeza. Siphelezele uMbheki uGumbi. uGumbi ke ena sijwayelane naye emsebenzini efika ngimfice emsebenzini ngisuka eKapa eWaterval Department of Correctional Services. Sajwayelana ke kanjalo naye umngane nje wami omkhulu nanokuhlala sihlala sakhelene lapha emsebenzini ngokusemsebenzini. So nje indoda esengithatha njengomfowethu. So njoba ke ngila ke ngiphelezele wona uzoyibuka yembeza. Izokwakho ubuhlobo obuhle kwamasango. Ithathe igxathu elihleke elikhulu eliphusile ngiyayincoma kulo. Isingena ebudodeni manje njengami. Ngoba sejwayela nje ewumfana mina ngiyindoda. Sesiba amadoda sobabili ke manje. Kuyangijabulisa ke lokho. Siyethemba kumcimbi uzohamba kahle. Sizomthatha kwamasango manje. Sizomlanda. Sokufika ku10 manje sizomlanda. Sanibonani igama lami noNjabuliso okaManzini mina Aunty Sosi mamncane wami namhlanje umembeso wakhe. Sonke la njengoba sila singabantu abafundile ngithi sifundile akekho ongakhokhelwanga ischool fees la ngithi ukhona ongazange school fees umuntu ofundile futhi into emnandi ngayo ukuthi une-order uyazi yeah abavele nje badlove noma ikanjani engathi kuyiwa kwitoyitoyi angithi Nomvula waMsweli sisemembesweni kaSoso noMbheki Gumbi. Siyabonga ke ikhambe kahle konke ngoluhlelo lakhona. Siyathi ke kuwe ndoda ukhulile namhlanje sizoba ubaba sizoba indoda emadodeni makuthiwa kiwa qotsho cashulwe ogqokweni nawe sizogoba namadoda onke. Siyanifisela ukuthi isithembiso senu sifeze ke ndoda kuze kube siyahlangana futhi sesomlando wangempela ke manje sesihamba la siyana kaGumbi siyabonga. Hayi Mbheki lo okaGumbi. Hayi this was our perfect umembeso. Perfect umembeso. Perfect umembeso. Umembesa isithandwa sami uSosi. And this was also our perfect engagement. Engage isithandwa sami uSosi. Yeah. I hope yonke into sazohamba kahle futhi. Ngiyathembisa ukuthi sizoshada futhi soon. Yeah. Soso kaMasango ubaba usekhulumile baba masekhulumile angibe ngisasho kakhulu but it was a beautiful day. Ngiyabonga kuSomkhanda Mehle Nkomo ngakho konke angenzele khona ukuthi alenze iqiniso kumina ngiyabonga kakhulu.